Sanibona nonke bathandi bohlelo kaDr Mnguni TV umelaphi wendabuko uprofessor bafowethu namhlanje ngithe ake ngibuye sizobheka nje indaba enkulu ethinta Isiphethu ukuthi kunento okuthiwa Isiphethu ziwu2 khona inkukhu enamaqhubu angafani nawe ezinye inkukhu igama layo kuthiwa Isiphethu iphinde futhi lenkukhu ngesikithi mawusuka la ushona ekohluhluwa uyoshona ezantsi lena komanguze mawufuna lenkukhu kufanele uthi ufuna umanyakabani indlela echaza Isiphethu senkukhu kuzothi khona amanzi la asuke iphumela wona phansi kuthiwa Isiphethu leyo nto bitholakala emandulo makade izulu lina lizulu bese liyasa manihambe emahlathini noma emathafeni nibone kuyiphumela amanzi azabe ithantala kuthiwa kunesiphethu kule ndawo okungukuthi ke leyo nto isekhona kwezinye indawo uzothiwa khona izintaba ezikhala amanzi sekuphuma Isiphethu lapho kuleyo ndawo leyo lesi siphethu siyasebenza ke ekuthenini kunabantu abathola ukuthi bahleli kamnandi baganile bayihlalele bayathandana indoda nomfazi kodwa vele kuqhamuke into vele iqhamuke nje indephethu kuvele kubhede yonke into kade kukuhle vele kuqatshwane kuhutshwane ngemkhonto kudivozwe nobana phuma bhekele ha kuthiwa kwenze njani kulo yamuza hawo kwavela kwaba Isiphethu nje esikhaleni lesi siphethu sikwazi ukusebenza endaweni ethinta umsebenzi umuntu bephethe umuntu bethanda emsebenzini abasebenza emajalidini abasebenza kuphi kukuhle kodwa kuvele esikhaleni nje kunephethu leyanto izenza isichitho ngoba iqhamuka ivuke angithi ke amanzi makuthiwa Isiphethu asokwamanzi angakhontrola ndawo ayiqhumelayo leli manje iqhume nje esikhaleni noma phi nengxabano imani ivuke esikhaleni noma ngabe isiphi noma ngabe yipi indawo kumanje nje kuliwe same time kanti kunomuntu ohambe wayokha amanzi Isiphethu noma wathola lenkukhu ewumanyakabane kuthiwa ke Isiphethu wenza ilumbo okuyilona lona manje lihlala livuke kuwe njengoba ukhona uphila into zakho bese Phethu uthandana nomuntu kube mnandi kuthi kusekuhle nje kube khona impi nje seniyahlukana njalo emsebenzini awuhambi kahle uhamba usuxoshiwe into zakho zonke zihamba zivukwe phakathi noma zivuke phakathi yini na yibulawo ubulewe ngalo lalesa Siphethu uthola ukuthi bani usemane waboshwe esikhaleni usefikelwe abantu noma usefika amaphoyisa azo sekuphethwe izinto zakho kanti kuthathwe leyanto engifuna ukuchaza la emthini ayisebenzi imithi ngelokhuzana ngokuthi ke imanage imithi yokhiwa nje ifaka kodwa kuthathwa amagama uma kuthiwa unukani yazi ukuthi makuzokhiwa umuthi ngonukani wena uzonukela abantu usubulewe ngonukani makuthathwe umuthi Isiphethu wasetshenziswa wena ngalesi siphethu wena uqobo into zakho izophethuka zingahambi ngendlela enhle zihamba bese ziyaphethuka ngoba ubulewe imithi namagama ukuthi ma elunjwa noma lemithi ihlanganiswa kwenzeke njengoba makuthiwa uyifele umuntu yoma nathatha intamba hamba uyibulala ngoba ushawe ngani ngoyifele izinto zonke lezo la kaDr Mnguni TV uma lokhu nilandela enizoyithola othi ukuthi njengoba into zami zabantu zaphethwe nje base zisiphethu iva likhishwa ngelinye ifa masuye enyangeni usuyayitshela ukuthi hayi khona kwaphethuka ngiyacela malikhona ikhubalo laziyo elihlangana nesiphethu ungisize ingakho nabantu abangabathandazi nabantu abayizangoba behambe beyokhelwa amanzi esiphethu ukuze bathole umoya ubehlele umoya leyanto yenza ukuthi umuntu mhlamba akekho umuntu okuboya umprofeti akekho umuntu okuboya umthandazi kodwa ufuna ukuthandaza bese ekhelwa lento ngoba uzoyisungula uzoyiqala Nkosi umusini busise hlalani nami ngizohlala kini
ni subscribe abangasubscribeile bakwazi ukuthola izinto zonke ezobasiza. Amen. Umelaphi wendabuko, umelaphi wesintu, umelaphi wezifo ezahlukahlukene, uDr Mnguni nosanda kuhlonishwa njengosolwazi kwezokwelapha. Mina ngimbiza ngeFamily Doctor ngenxa yesiphiwo sakhe sokulapha izifo kumbe izigulo ezahlukahlukene enjalo nje uyahlola. Abakwa Dr Mnguni Herbal bathi impilo ibalekile, ngakho ke waza wena nomndeni wakho nizothola usizo nanoma yiphi inkinga enibhekene nayo. Uyatholakala eNanda eMawoti kanti naseGoli uyafika. Bheka nje uzobe khona ngomhla ka5 kuFebruary eSoweto eMndeni South ku number 1625 Mukwena Street. Ngemniningwane ungashaya ku 081 295 0682 081 295 0682. Abakwa Mnguni Herbal ungena ukhala uphume umamatheka.